Siyakhala manje. Sohlangana. Kade lishona, loshona nendaba zayo. Ngimfunga. Ummiso noMatshana. Ekhonophe siyangena. Ishin. Mr. Kam, and we acknowledge that because you have acknowledged that you have under your management wash, our people have been abused, and you are willing to make sure that you put all the truckers back on the line, which we acknowledge. And what failing Freedom Stationery to do the same? What is failing Freedom Stationery to do the same? So that kuzoze chitheka igazi, kuzoze ufa abantu bona bagijima bafuna ukuzivimba ngayo yonke indlela, babiza amaphoyisa bayawagwazela ayawakhokhela ukuthi awasidobule asibulale. Amafema amaningi agcwele lapha ekhonopha usizi lodwa ayaxhashazwa, abantu abamnyama bayaxhashazwa. Usizi lomuntu omnyama uma unomuntu ongasebenzi ohlele ekhaya, usize engilibuka usuku nosuku, usize engilibuka emafemini, usize ogcwele ifonini yami befona abantu apha ama-agent abantu abamnyama azolela abantu abamnyama ngeqiniso, azokwazi ukuthi uma engenile enkampanini alwazi usizo lukamama nobaba elishiye ekhaya. So we need an agent wake-up call because this is a disaster country. Yabona kuyi-workplace ayikho le yanto bafowethu, ayikho le yanto. Sizi lodwa abantu behola lo 3000 ngenyanga. Khona abanye abade bengifonela balapha eKing Cetshwayo, thiwa bangaphansi kamasipala kanti bangaphansi kwenye inkontileka laphana babaxova usimende usuku nosuku kwakhiwa angazi isikhungo samanzi kanjani. Isalary yabo ibizwa umasipala, abantu ababiza inkontileka bahola 10 times better nabantu bona bebengaphansi kwamasipala. Amanyala enzeka kuyi-workplace. I'm going to expose all those things. Ukuthi khaba kwethu asiyidingi izinto ezinjengalezo uchaphazela abantu bakithi abamnyama. Nizosiphatha kanjani si-angry? Nizosiphatha kanjani? How can you lead an angry society? How can you lead an angry nation? Time is now. Ekhonophe siyangena. Sizomisa yonke into inganyakazi. Silwele isithunzi somuntu omnyama. Silwela umuntu ukuthi akasebenze engaphansi kwenkululeko. Isilwela umuntu omnyama ukuthi abuyele emsebenzini ku-Freedom Stationery. Alukho udlame, akuqekezwa, akutatshwa, senza okufanele ukuthi siqhinqe ngaphandle kwenkampani okuyiyona exhaphaza abantu abamnyama. Siyakhala manje. Sohlangana. Kade lishona, loshona nendaba zayo. Ngimfunga. Ummiso noMatshana.